Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela Matsibela eIthonga ngomhla ka-18 September. Hayi-ke guys, uqhubekile-ke uMkabateli ngokukhomba unjinji ngesibhamu. Kanti-ke wonke umndeni wakoMagwazi ubukade ususwacile, ikakhulukazi-ke uNokwanda ngoba phela besibona ukuthi nakhu izophenduka umfelokazi ebe emncane kangaka. Bekade ebhale ebusweni intukuthelo uMkabateli. Kubonakala nje ukuthi lento ayikhulumayo ukuthi uzoyenza ngempela. Ushilo ukuthi yabona wena ngizokusakaza ubuchopho. Kungani mina ukuthi ngibeke isiphambano sengane yami la wena usithathe usicande? Ngifuna ukuthi ngizwise lo buhlungu lobo ngizwisa bona nami. Nike nizwe nani ukuthi kunjani ukuzwa lo buhlungu engibuzwile nami. Hhayi-ke guys, uthe uthi uyazama nje ukukhuza uNokwanda kwathiwa akuthula mfazi, amadoda asakhuluma. Hhayi unjinji-ke umane nje wagoloza naye engafuni ukuthi awehlise umoya. Kanti-ke uMkabateli bekubonakala nje ukuthi intukuthelo hayibo guys idla amagalane. UMakhumalo-ke bekade engenayo i-choice, umane nje wahamba watshela u-Ayanda ukuthi akabuyele endlini. Shuthi-ke endlini-ke bekade kuyomele ahambe afonele umuntu noma ahambise imeseji kumuntu ozokwazi ukuthi afike azolekelela. Imeseji-ke ifike kubona-ke udladla ishisa kungathi nje impela isanda ukuphuma eziko. Kade besakhuluma ngaye-ke ukuthi eyi cha ngeke, yabona nje uMkabateli ushintshe kakhulu. Bekade singaboni ukuthi angakwazi ukuthi athi ukuthile kangaka. Intukuthelo yakhe ibibhale ebuswenini, bekangakwazi nanokuthi alimaze umuntu ngendlela abedinwe ngayo. Uthe nje umama wekhaya efunda imeseji ukuthi hhayi bo lo muntu ubhizi ukhomba isibhamu. Kubantu bakaMagwazi hhayi baphuthuma bonke ngobuningi babo beyozama ukuvimba bakhuze nalo lwaka selimane nje lwachitheka lwahluleka ngisho ukulawuleka. Kube inhlanga zimuka nomoya-ke ngoba ubaba uDladla bekade engezwa mshini, efuna ukuchitha nje ubuchopho bakhe unjinji once and for all. Usho kahle wathi ngiyekeni ngiqede ngalo muntu, ngiyekeni ngikhokhisele indodana yami. Bake bazwe nabo ukuthi kubuhlungu kanjani ukulahlekelwa indodana. Hhayi-ke guys, uNokwanda belokhu empongolozile ekhala inyembezi, empongoloza ngempela. Kubonakala ukuthi yabona-ke manje hhayi ngeke. Sekungaphezu kwamandla akhe ukubona umyeni wakhe ekhonjwe enye indoda ngesibhamu emthembisa ukuthi ngampela iyaqeda ngayo. Kwale ngisho guys sekufika uMbali emncengisisa uMkabateli kodwa bengezwa lutho. Kushintshile-ke ukudla epletini ngesikhathi sekufika uBanele. UBanele-ke nje guys ufike nje wabona ukuthi yazini ukukhuza lo baba ngomlomo akuzosiza muntu. Wamane nje wathi akakhiphe esakhe isibhamu, kumane kube sibhamu to sibhamu. Kubonakala ukuthi yiphi indoda ejime kakhulu ngasesibhanyini phakathi kwakhe uMkabateli naye uBanele. Uthe yewena beka leso sibhamu phansi, yezwa ukhomba umalume omncane wami, yewena ukhomba ubaba omncane wami, yewena umnika ubani ubaba omncane. Hey guys, wambuza-ke uMkabateli ukuthi yewena mfana, inhlonipho isiyayaphi la kuwena? Ukwazi ukukhomba mina ngesibhamu? Lapho ngesikhathi emkhomba ngesibhamu amshebe kubuya konke lokhu ukuthi wayehlezi esho ukuthi uMbali uSanele akamfanele, esho ukuthi lo mfana lo wedlwamlilo akakwazi nanokuthi aphathe kahle abanye abantu. Manje-ke njengoba nje kwacishe waba ubabezala wakhe uSanele, sekuyaba futhi lowo babezala ukhonjwa ngesibhamu, umkhwenyana wakwakhe. Umane wabona ukuthi hayi mani, angimane ngi-give up, ayikho lento le. Ngimbone nje uMkabateli ethatha isibhamu esibeka phansi, esehlisa guys. Lapho hhayi bengakhuzeki uBanele, ubekade futhi umlilo, esho kahle ukuthi akukho muntu onelungelo lokukhomba ubaba omncane wakhe ngesibhamu. Yeyi guys, umane nje wathi uMbali ngiyacela bandla Sanele, musukukhomba ubaba ngesibhamu sesiyahamba manje, sesiyahamba. Hhayi nangampela-ke wonke umndeni-ke wakoDladla wakhetha ukusuka emagcekeni akoMagwazi, kodwa kubonakala nje ukuthi akusimnandi neze, kumuncu guys. Konke lokho kwakukuhle phakathi kwabo bobabili sekumane nje kwabeduka kwaba umnyama, kwaba yinzondo, kwaba amaqhubu, kwaba yiyona yonke into ongayicabanga. And nje ngiyathemba ukuthi ngesikhathi ebuya uSanele ebuyela emzimbeni wakhe, hhayi impela ubudlelwane bakhe noMbali angeke buphinde busafana ngoba sengathi sezizimbi kakhulu izinto asebenza nezona.
ezomndeni. Hhayi-ke guys, uNjinji beseyitshela ukuthi uphunyukile-ke ogibeni, njengoba phela nangu uBanele siyamlwela manje, ulwela izimpi zakhe. Kanti akabuzanga elangeni, uqhubekile-ke uBanele emthethisa ukuthi konke nje kunjenje kungenxa yakhe, ukuba akahambanga wayocanda lesa siphambano, ngabe nje yena benomgabadeli ba-right. Ubeselwe kanzima kabi ukuthi bebe nobudlelwano obuhle, ukuthi uSanele afike ekhayeni elifudumele nonkosikazi wakhe bebe-right, bobawu-2 benombala. Kodwa-ke buka manje, usembuyisele emumva, wamqalisa phansi uNjinji. Hhayi noNjinji-ke bandla, hhayi ulaka bandla bekade ludla amagalane nakuyena, angafuni ukuzehlisa ay'beke phansi. Ebona kahle ukuthi sengathi uBanele ufuna ukumlawula manje, kube uyena obhongoza laphaya ekhaya kwaMagwaza. Akupheli-ke lapho guys, kanti-ke naye uMbali uthe esehleli nonina wahlambuluka washo ukuthi ngeke ma, yabona loya muntu loya, hhayi ngeke, yazi umane wenziso kaBanele ngqo. Wambuza uma wakho ukuthi ukhuluma ngani manje, wathi uma umbonile kahle kahle loya muntu loya kade simbona namhlanje okhiphela ubaba isibhamu, hhayi ngeke, uBanele qobo phela loya. USanele ma uyamazi unenhliziyo enhle, unothando nesineke, hhayi akanawo ulaka olungaka. Yabo lo muntu engimbone namhlanje ubenolaka nenzondo, yeyi efuna nje ukubulala, akufani nje noSanele wami loya. Hhayi bo guys, okukhombisa khona ukuthi ngampela namathiwa bayafana ebusweni uBanele noSanele, izenzo zabo kaze zafana, zimane zisheshe y'solisa abantu. Owesingako umuntu oshoyo ukuthi wena wenza njengoBanele, nophinda izolo usho into efanayo, manje uMbali usho into efanayo. Kanti noma Khumalo wakubona lokho, bambalwa nje abantu abadidisekile, abantu abaningi babona ukuthi loya uBanele akusiyena uSanele. Akupheli-ke lapho guys, uhambile-ke uBanele wayakuzama, uzama bekade esathukuthele namanje ukuthi phela bekade ezitshiwe, ama-phone calls wakhe esale ku-voicemail. Kanti-ke zonke izinto ebezama ukuzenza ukuthi ayisondeze kuyena uBanele bekade nje ethola i-cold shoulder guys. Ngisho esezama ngisho ukufika kubo uBanele, bamane bamkhomba indlela bamxosha, bamtshela nje kahle ukuthi lalela uyabuya uSanele emzimbeni wakhe, wena hamba nje, angifuni ukuba seduze kwakho njengamanje guys. Kodwa-ke namhlanje-ke bekade kungasafani nayizolo, ngoba bamtshelile-ke uzama ukuthi uzamile kakhulu uBanele ukuthi elungisele uSanele yonke into, kodwa uyahluleka manje usefuna ukubeka uZama naye kuqala. Eyi wamane wathi nje uZama, awu nayo-ke indoda yami, isibuyile indoda yami webabo. Waqeda lapho-ke bathathana-ke lo high five abavamise ukuthathana wona lo wokukhotha isithupha. Hhayi wabona uZama ukuthi hhayi man, yabona-ke manje uBanele use-back to her arms. And-ke angashishi-ke kodwa ajabule kakhulu, ngoba kusasa ngase kuse ngokunye futhi. Akumele ujabule waneliseke laphaya kuBanele, ungumalala aphenduke. Namhlanje ukhuluma okunye, kusasa ukhuluma okunye. Namhlanje uBanele, kusasa uSanele, awazi kahle kahle nje bandla loluya thando lulenga ngentambo kakotini, ukube uZama uhlakaniphile kufuze ngabe uyakubona manje lokho. Phela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ningakhohlwa uku-subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-18 September. Hhayi-ke guys, uqhubekile-ke uMgabadeli ngokukhomba uNjinji ngesibhamu. Kanti-ke wonke umndeni wakoMagwaza ubukade ususwacile, ikakhulukazi-ke